bafowethu. Hey akekuliwa nelentsha manje eyibiza ngo3 seconds manje ngoba manje hey ingane zethu izoya laphana abantu bazoya laphana beyofuna usizo beyofuna zonke izinto kanti lo umuntu usebenza nedemoni ngiyanitshela yebe ababa lento abayenza nje le ukushayisa kanje abayenza ukushayisa kanje ubebezama ukubenzela yebe ababa yona hey wena baba yokungcola wena akuliwe nalomuntu singazi ingane zethu ziwe nabantu abanama talent ebewe ngenxa yalo yababo sihambe wayosebenza nabelungu ezothatha inhlanhla zethu azisele le anja leya yebe baba yona angisho yebe baba khohlo. Hola bafethu, nginibingelele, welcome back to Chef The Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel bafethu. Ngibuka le video yalensizwa ngithi engabe konakele phi, engabe ixabene ngani nomuntu omdala kangaka izimize ngenja. Angazi ke noma yena useyibonile yini le video le yakhe lo mfana. Surely useyibonile ngoba lo mfana lo baningi kakhulu abantu esebethe abacomment kuyona ke ipost yakhe. I'm not sure ukuthi sekwenzakaleni yini eseyenzakalile njengamanje, but what I've noticed ukuthi ngathi kunesidakamizwe esidlala indima la. Mengeve kungekona ukuthi mhlambe kukhona ke ukugula ngoba phela liqalile nehlobo, mhlambe kukhona ukugula vele okukhona ke naturally okuvukayo yabo, because kuthiwa ihlobo livusa ke izinto vele ke ezikhona kubantu mawukuhlanya liqalisa phansi yabo. So bafowethu ke injalo nje indaba, I wish ukuthi ngizwe nangabanye abantu ukuthi bona bacabanga ukuthi lo mfana ngempela iqiniso lento ayayikhulumayo yabo. Akukho ke lulu ukuthi umuntu omdala kangaka ungavela umthuke nje esikhaleni nje ngaphandle kwesizathu, nayo nezizathu zakhe azizazi, but kuyisifiso sami futhi ukuthi ke ngizwe mina ukuthi mhlambe makukhona onolwazi ake asitshele ukuthi ubangani lo mfana ke no dokotela lapha na ku3 seconds ubangani, ngoba udokotela mayisuke ehambile phesheya usuke eyoqhakambisa indlela thina esiphila ngayo noma indlela ekufanele ngabe siphila ngayo isintu sethu thina la eSouth Africa njengabantu ke abangamaZulu. Nango ke lo mfana bafowethu angazi ngempela ngididekile. Nabantu abaningi futhi kuma comment alapha kuyona le video yakhe ku TikTok nabo badidekile. Angazi ke nina la ku YouTube ukuthi nizokwazi ngempela uqonda ukuthi ke kwenzakalani la. Anyways guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel, don't forget to like this video and also share the video if you find the video informative. Danko.